Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Ngiyanibingelela ngenzwa kwethu egameni elihle likaKrestu Jesu. It's always a privilege. Yazi kuyi-privilege nje ukuthi uNkulunkulu asishaye ngamasamanisi ngomoya wakhe asibizele egunjini eliphezulu. Hallelujah. La sifike sihlale khona enyaweni likaKrestu Jesu mase siyafunda. Hallelujah. Sifunde, sifundiseke ukuze nathi sifundise abanye. Amen. And mesihleze enyaweni kaKrestu Jesu bafowethu asinaki lutho lasezweni. Hallelujah. Asinaki lutho, sinaka lokho kukaKrestu okungokwaphezulu. Amen. So siyambonga uNkulunkulu ngani, simbonga uNkulunkulu even ngesacrifice yenu. Hallelujah. We bless God even for your sacrifice. Yokuthi niyekele zonke ezinye izinto ebengaba important kinina zibaluleke. But you said, you know what? Namuhla ngine divine appointment noNkulunkulu. Hallelujah. And ngizothi mengifike office likababa uNkulunkulu mase ngiyayibeka indaba yami. Hallelujah. Hey besikama-ke le. Uma wami. Hallelujah. Simbonge uNkulunkulu bafowethu nge-manifest presence yakhe phakathi kwethu by his spirit. Amen. Amen. Uyazi ukuba sebukhoneni bukababa uNkulunkulu kunento ethile okuyenzayo ukwenza ufile high. Hallelujah. Ngathi kune-drug ethile oyidlile. Amen. Kanti vele i-drug esidlayo thina la ekhaya i-drug kamoya. We are students of him, the Holy Spirit. Amen. So kuba naleyo nto angazi umuntu angayichaza kanjani. Mekuthiwa nje ukuphi namhlanje uthi I'm in his presence. Ngisebukhoneni bukababa uNkulunkulu. Angazi ngizokuchazela kanjani ngoba le video edlala ekhanda lami ayichazeki. Hallelujah. So ngiyacela ukuthi nawe ube naleyo video ekhanda lakho yokuba sebukhoneni bukababa uNkulunkulu. Amen. Simbonge futhi uNkulunkulu ngoKrestu Jesu bafowethu okungaye izono zethu zithethelelwe ziyathethelelwa. Hallelujah. NgoKrestu Jesu izono zethu ziyathethelelwa futhi isazothethelelwa. Amen. Ngoba kungoKrestu, it is in Christ Jesus that God reconciles us unto himself. KungoKrestu Jesu that uNkulunkulu uyabuyisana nomuntu. Hallelujah. So uma ufuna ukubuyisana noNkulunkulu kufanele wamukele uKrestu njengenkosi nomsindisi kuwena. Hallelujah. Singelibale ukumbonga futhi uNkulunkulu ngomoya wakhe oyingcwele. Hallelujah. Him, the Holy Spirit, the set apart Spirit. Amen. Ngoba it is him, the set apart Spirit. It is him, the Holy Spirit, Jehovah Tsigenu, who empowers us. Lebona lento uyasempowerisha ascapacitate asenze sikwazi ukwenza izinto ezingenzeki kubantu. Hallelujah. Ngoba sinikiwe futhi lelithemba lokuthi izinto mina Kristu Jesu bengizenza ninake uma niqhubeka endleleni enginishiye nayo niyokwenza even ngaphezulu kwaloko ebekade ngikwenza. Hallelujah. Yiko ngithi asimbongeke bafowethu umoya engcwele ngoba uyena umoya engcwele who empowers and capacitates us. Uyena umoya engcwele osempowerishayo asenze sikwazi ukuba nobudlelwano noNkulunkulu. Amen. And masinobudlelwane noNkulunkulu aphinda senze futhi size simukele neculture yakwaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba yonke into bafowethu ukuze ukwazi ukuba yimember yayo kufanele also wazi iculture yakhona. Hallelujah. Uma ungayazi iculture yakwaNkulunkulu nobuNkulunkulu then kuzomela sifundisaneni kulezo ndawo. Hallelujah. Kuzomela sifundisane bafowethu. There is a culture njoba nawe uhlala uyigqaja nje uthi ngumnguni. Ungumnguni ngoba kune-culture kunosiko olu-observayo labenguni. Hallelujah. Kanjalo futhi uma ungumzalwane kufanele kube nosiko lobuzalwane okwazi ukulihlonipha. Ngeke uyibize ngomzalwane usiko lobuzalwane ungalihloniphi. Yiko uNkulunkulu ezwini lakhe athi engeke ababili bahambisane ndawonye uma kungekho ukuzwana.
Hallelujah. Simbonge uNkulunkulu also bafowethu nange theme injongo ka2023 uNkulunkulu asiphe yona edlalelwe lapha encwadini yamaThehillims, which is the book of Psalms amahubo 53. La uNkulunkulu khona ethi siduphunga nesiphukuphuku kuphela esinquma enhlizweni yaso ukuthi uNkulunkulu akekho. Hallelujah. And mase benqumile ukuthi uNkulunkulu akekho, uyobabona ngenkohlakalo, uyobabona ngecorruption, uyobabona ngokungakwazi ukuthi bakhuzane even bebodwa, uyobabona ngokuthi babe imdlwebe badlebeleke. Hallelujah. Uyobabona futhi ngokuqamba amanga bakhohlise abantu bakaNkulunkulu, uphinde ubabone nangokudivide ibandla likaNkulunkulu. Hallelujah. Siyaqhubeka ke bafethu nochungechunge lwezifundiso zethu lokubuza umbuzo othi hey God Sanctuary Family Church siyambonga uNkulunkulu ngani, siyambonga futhi uNkulunkulu ngezimfundiso enisipha zona, kodwa manje sifuna ukwazi ukuthi kubiza ukuthi ngenzeni, kubiza ukuthi ngenze njani ukuze nami ngikwazi ukuhamba noNkulunkulu, kubiza ukuthi ngenzeni ukuze nami ngisindiswe. Hallelujah. Bathi siyalalela emaradweni, siyabuka na kwi-TV, siyezwa naseyitimeleni, siyezwa endaweni eziningi, kodwa sicela ukuthi sikusebenzise weGod Sanctuary Family Church njenge platform esolontsha phezukwayo ukuze sifunde deep. Hallelujah. Ukuthi kubiza ukuthi ngenzeni ukuze ngihambe noNkulunkulu, kubiza ukuthi ngenzeni ukuze ngisindise. What does it cost of me to walk with God? What must I do to be saved? Hallelujah. Sihlezi ke bafethu egunjini eliphezulu. With him the Holy Spirit umoya engcwele. Umoya engcwele uthi abantu mebebuza imibuzo enjenganalena abafuni ifilosofi yakho yasesikoleni, bafuna ukuthi bezwe ukuthi uNkulunkulu uthini ezweni lakhe. Lokho kwakho kwefilosofi kubeke eceleni, batshele ngokuthi mina ezwini lami ngithini, ukuthi kubiza ukuthi umuntu enzeni ukuze akwazi ukuhamba nami mina Jehova uNkulunkulu. Hallelujah. So ngamafishane ukusho ukuthi yonke into esenzayo njengebandla, when it comes to matters of the spirit, uma kufika endabeni zakamoya kufuneka sisebenzise izinto zakwamoya. Hallelujah. Ke sibeke nje eceleni education yethu, sithi uthini uNkulunkulu ezweni lakhe. Hallelujah. Ngoba kumele ukuthi thina sithi compare spiritual things with spiritual, kufanele siqhathanise izinto zakwamoya nezinto zakwamoya. Hallelujah. Ukuze abantu bezwe ukuthi uNkulunkulu uthini ebandleni. Amen. So bayasibuza abantu ukuthi kahle kahle anisho wethwala neGod Sanctuary Family Church kubiza ukuthi ngenzeni ukuze ngisindiswe, kubiza ukuthi ngenze njani ukuze nami ngikwazi ukuhamba noNkulunkulu. Sengihlangane nezimfundiso eziningi kakhulu, kukhona nje lezi ezintsha ezithi hayi kunomahluko phakathi kwensindiso nani nokuba umfundi kaKrestu. Hallelujah. Enibandla liyakudidanisa lokho, abazalwane bayakudidanisa lokho ngoba bacabanga ukuthi insindiso isho ukuba umfundi kaKrestu. Hallelujah. So abantu badidekile la minyaka ukuthi kahle kahle kanti kwenzakalani. Luyini ubizo lobufundi? Luyini ubizo lensindiso? Amen. Ngoba abazalwane bathi ubizo lensindiso kulinemcikilisho. Hallelujah. Linemcikilisho ethile ekumele uyekelele konke okwenzayo. Hallelujah. Umngcwabe umuntu omdala, so that wena ube isidalwa esisha kuKrestu Jesu ngokubhabhadiswa. Amen. Lezi inkunzi malanga ke ikhona zithi leyo mcikilisho ekubeni umfundi ayikho, ngoba uKrestu Jesu mekubiza uthi follow me ukuze ube umfundi, akathi yekela konke lokho kwenzayo. Hallelujah. Manje kukhuluma abantu la abangazili ukuthi abasebenzisa ifilosofi ukuze bakhulise inamba yebandla. So sibiziwe ke thina njengebandla ukuthi sivimbe lento sikhalime ingaka infect ibandla likaNkulunkulu, ingakalitheleli ngegciwane lenkohlakalo ibandla likaNkulunkulu.
Hallelujah. So ngamafishane kusho ukuthi namhlanje sizo introduce impendulo yombuzo othi ukuze ukwazi ukuhamba wena noKrestu Jesu ukuze usindiswe kumele wazi ukuthi luyini ubizo lokuba umfundi kaKrestu Jesu, luyini ubizo lokuba umfundisi noma umfundisi kaKrestu Jesu, luyini ubizo lensindiso. Konke lokho sizokufaka kuphi kubasket water sigoqoze bese uNkulunkulu esiphi ikhambi asiphe futhi nempendulo yakho. Hallelujah. So luyini kubizo bafowethu lensindiso, luyini ubizo lokuba umfundi, luyini ubizo lokufundisi uma sizolihlola ngokwemibhalo. Hallelujah. Singeze ukusebenzisani ukufunda kwethu kwasemakoleji nasema-university. Amen. It's important bafowethu ngoba sesiphenduke ama-celebrity pastors. And njengama celebrity pastors asashumayela ngisho nangezwi sesishumela ngencwadi esibhala. Hallelujah. We understand incwadi ebhalwe upastor kakhulu njengebandla then si understand ini imbhalo engcwele. Amen. So ayibuye nike emasisweni bafowethu sibuyele kuphi embhalweni engcwele. Now esihlezi ke egunjini eliphezulu sihlezi nobaba uJehova sebawuthi ngomoya wakhe. Sithi baba usinike assignment yokuthi asiphume ngeinkalo zonke siyofundisa abantu ngobufundi, ngobufundisi nangensindiso. Ukuze sikwazi ukuthi sithi faithfully deliver kule mandate. Si deliver kuyona 100% le mandate osiphe yona. Kufuneka sithini mesihlangana nabantu bakho ngoba sifundisiwe siphethe education kungenzeka sigcine sesichekela kwi-education yethu sikhohle ukuthi wena utheni ezweni lakho. Izwi likaNkulunkulu uma lichazwa ngokuthi lifana nenkemba enjani ebukhali hlangothi zonke. It is like a double-edged sword. So umuntu ophethe inkemba ebukhali nxa zonke vis-a-vis umuntu ophethe theology yasecollege ngeke nize nifane. Hallelujah. Uma kufika into enzakamoya. Hallelujah. Ngoba wena uzothi ukhuluma ehlabe kuphukele. Hallelujah. Mukhuluma wena ukhuluma from the double-edged sword of the Spirit of the Lord. Uhlukanisa inhloko nesihlangu ukhuluma ngoba kusuke engakhulumi wena usukusebenzisa uJehova as oracles. Yabona ekhuluma nabantu bakhe. Kanti uma ngizoqhamuka mina ne-education yami ngizoku-invite ukuthi siqale sireasone kube ne-argument kube ne-chaos. Yabona lento ngoba uzomtshela nawe enye incwadi oyifundile. Amen. Mese kuba ne-chaos kube ukuthi ubani ofunde enkulu nomunye kanti mesibuyele ezwini sonke sifana nabantu abasesibhedlela ukuthi uyi-millionaire uyi-billionaire but kula ugqoka i-uniform yesibhedlela. Hallelujah. So ukuzeke bafowethu ngesingisi bathi in order for you and I to fully comprehend today's teaching, to fully comprehend today's lesson, ukuze ukwazi ukuqonda uqondisise kahle intshumayelo yanamuhla kumele siqale sikhumbuzane kuqala. First we must do what? We must remind each other. Kumele siqale sikhumbuzane kuqala ukuthi uKrestu Jesu ungubani. Hallelujah. Ngoba uzohamba uyoshumayela ngoKrestu Jesu kodwa awutshelwanga ukuthi ubani. Amen. Ngaleyo ndlela uyafana nomuntu ogijima nekhekhe elhalf baked elingabhakiwe ngokuphelele. Ngoba bazothi abantu sebeyeke ukwenza ama-order kwezinye indawo sebethathele li-order lakho bathi bebelisika ikhekhe lakho balificele imanzi phakathi. Nayibona lento. So umuzo uphatha indaba zombuso kaNkulunkulu kufuneke wazi ukuthi ubani uNkulunkulu. Hallelujah. Ubani uKrestu? Ubani uMoya Oyingcwele? Uma ungakafundiswa ngaloko hlala phansi and learn. Yabona ube yi-student. Hallelujah. So him the Spirit of truth.
Umoya Oyingcwele uthi kithina ke lalelani ke bafowethu. Ake siqale nje sisodwa sikhumbuzane before siyokhumbuza abantu ukuthi uKrestu ubani. Hallelujah. Abanye bathi hayi uKrestu iliphi ligama lakhe uMashiach. Hallelujah. Ubani uMashiach? Abanye bathi hayi yizi Yeshua HaMashiach. Ubani uYeshua HaMashiach? Abanye bathi uIsa. Hallelujah. Laba babuMuslim. Ubani uIsa? Abanye bathi uJesus. Hallelujah. Ubani uJesus? Abanye bathi bani uJesus. Ubani uJesus? Hallelujah. Uphuma nje uyoshumayela ngaye ubani. Scriptures imbhalo engcwele iyasifundisa ke bafowethu ukuthi uKrestu Jesu uma eintroducewa kithina njengabantu abawumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu nezimvu zedlelo likaNkulunkulu, uKrestu Jesu ungumesiya. Hallelujah. uKrestu Jesu ubani? Ungumesiya. Uzasho lapha uJohn umpostoli athi, behold the Lamb of God that takes away the sins of the world. Uthi yenzani njani? Bheka sakubamba. Hayi lokubheka ukuthi inhla. Angazi noma sibeka kahle bafowethu. Behold, focusa i-attention yakho yonke ibe kulento eyibukayo. Hallelujah. And that is why kunama scriptures othi uqeda ukuwafunda mase kubhala ukuthi sela egcineni. Hallelujah. Unga understand ukuthi wena leli sela sekukhulunywa ngalo bani. Amen. Namhlanje uNkulunkulu uzokuvezela. Sizoqala nje la ku behold. Behold, bheka sakubamba nge-attention ne-focus yakho yonke. Yisho kuthi uhlalwa impukane ehlweni ungaxwayizi ubheke. Bhekani iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zani zomhlaba zezwe lonke. Hallelujah. Ukugcwalisa ukuthi impela uKrestu Jesu ungubani? Ungumesiya. uKrestu Jesu uyini? Uyi-salvation. He's our salvation. Uyinsindiso yethu. I understand kahle lento bafowethu. Ngoba thina siyochazela abantu ukuthi ubizo lokuba umfundi, nobizo lensindiso, nobizo lokuba umfundisi lubizani kuwena. Amen. Now uzonothisa ukuthi laba bathi uJesu uma ebiza abantu akayishi imcikilisho namanangananga uthi come follow me, niba bafundi bami, niba bafundisi bami. Abazalwane badidekile abayazi into abayikhulumayo. Uma bethi uba umfundi kuyefana nensindiso, ngaleyo ndlela kufanele ushiye konke okwenzayo. Yabona le? Now lalelani ukuthi lo muntu obiza abantu othi come follow me, uma eintroducewa kithina emhlabeni introducewa njengobani? Njengomesaya, umesiya, futhi uphinda introduce njengani? Njengensindiso kithi. Hallelujah. So wena othi uma ethi uJesu follow me, akasho ukuthi shiya konke okwenzayo uqhubeke nalempilo okade uyiphila even usuphila naye. Uzofunda ke namhlanje. Hallelujah. Ukuthi lithini iBhayibheli. uKrestu ungubani? Ungumesiya. Behold, bheka iwundlu likaBaba uNkulunkulu elisusa izono zomhlaba wonke. Hallelujah. Sithi sahlezi egunjini eliphezulu simlalela umoya oyingcwele esigayida njenge navigator. Uyabona inavigator esibambe ngeingalo ekunayo indlela yokuhamba. Lo muntu eniyomveza kubantu ungumesiya. Hallelujah. Uma bengakholwa bayiselapha kuJohn chapter 1 ubani verse 29 bafunde. Hallelujah. Awu
sithi yazi bese ngayilindeleke leyo athi umoya ngcwele ngaqedi naye. Hallelujah. Lalela lapho ukuthi umprofeti uYeshayahu, umprofeti uIsaya uma enikwa isambulo ngoKrestu Jesu uthini kithina uma uya lapha encwadini kaIsaya chapter 9 mase ufunda uverse 6. Hallelujah. Uthini uYeshayahu igama elidala abafowethu kwimbhalo emdala. Hallelujah. Alithi uIsaya, lithi uYeshayahu. Hallelujah. uIsaya uthini uma ekhuluma nathi ngoKrestu Jesu uthi lalelani ke bafowethu nina nisazophuma niyoshumayela ngoKrestu uma nibuzwa ukuthi ubani leni imphethe anibofike nisho nithi unto us a child is born, unto us a son is given, the government kaNkulunkulu yonke nomhlaba wonke is upon his shoulders. Hallelujah. Uma usuku acknowledge lokukwamukela uzoba namagama ezemela uwasebenzise ukukhuluma naye uMesiya. Hallelujah. Hayi man asibheke lencwadi bafowethu. Ake siye lapha kuIsaya chapter 9. Ufunde nje uverse 6. Wayibamba mfundisi. Zalelo mntwana. Hey bafowethu. Zalelo. See, unto us a child is born. Sizalelwe umntwana. Unto us a son is given. Sanikezwa nendodana. Akuyona indodana ecommon le. uMesiya lesikhuluma ngaye uphethe government kaNkulunkulu. Ila emahlombe akhe. And umamukela wena njengenkosi nomsindisi kunamagama ozothi umuntu uyambheka uwasebenzise. Hallelujah. Awifunde silalele. His name shall be called Wonderful. Awu Nkosi yami. Niyabuza uNkulunkulu uthini bafowethu? His name shall be called Wonderful. His name shall be called uCounselor. Ozothi munezinto empilweni yakho obhekene nazo ufuna icounseling ukuze ungabi kwi-suicide uzoya kuyena uyocela icounseling. Hallelujah. Afika kutshela ukuthi hayi le ndlela ukuthi uyayithatha ayikho right. Uthi usathi ulalele uthi hey man alama officer operator kuwona uMesiya abangukuthi ngibe ngimbheka ngithi is a mighty God. Hallelujah. He's a mighty God, man. Angazi kwenzeka njani nama ngizenze but izinto azenzayo bafowethu. Ngoba sichazela abantu labafuna ukwazi kubiza ukuthi ngenzeni ukuze ngisindiswe. Sithi asikhumbuzaneni ukuthi lo muntu esimpresenta ubona ungubani. Hallelujah. Uthi such a mighty God, uthi hayi man everlasting Father. Hallelujah. Amen. Everlasting Father. Hey man, he is the Prince of Peace. Awifunde kahle ngesizulu. Hallelujah. Awifunde sizwe kahle ngesizulu. uIsaya chapter 9. Ufunde nje uverse 6. Sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe. Ngokuba sizalelwa umntwana, siphiwa indodana. Awunayizwa bafowethu. Ubani lo zongishumayeza ngaye? Ufundisiwe ingaye. Mfundisiwe. Lo muntu engishumayeza ngaye uMesiya, uyinsindiso yethu. Kubikezele kwamenyezelwa ngaye, kithini engakafiki. Kwathiwa kuyokwenzeka kanjani? Siyakuzalelwa umntwana. Awuqhubeke silalele. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Umbuso kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Nginikiwe amandla emhlabeni nasezulwini. Ngakho ke go ye therefore hambani umhlaba wonke nenza abantu abafundi bami. Mina ngizoba nani until the end of the time. Hey man, sikhuluma ngoKrestu la. Hallelujah. Awishaye silalele sisi. Negama lakhe. Awuqale kabusha lapha verse 6. Ngokuba sizalelwa umntwana, siphiwa indodana. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Awusuka madoda. Negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo, uNkulunkulu onamandla, uyise ongunaphakade,
inkosi yokuthula. Kuyawuthuba na wabalela amagama. Umluleki omangalisayo. Umluleki omangalisayo. uNkulunkulu onamandla. uNkulunkulu onamandla. Number 3. Uyise ongunaphakade. Uyise ongunaphakade. Inkosi yokuthula. Inkosi yokuthula. Ayi laba kaba attend Sunday school sebecabanga uMelchizedek. Uyena impela. The Prince of Salem. Hallelujah. Wow. Now, hey man, ibuke kahleke lento ngisakhuluma nawe mfethu sikhumbuzana ngaloKrestu Jesu ekumele abantu mebesibuza ukuthi ngenze njani ukuze ngisindiswe mase simpresenta kubona ukuthi indlela athazwe ngayo kuIsaya uMesiya uyambona ukuthi akekho kuyiligi yethu thina njengabantu akadlali kuyile ligi yethu. Hallelujah. Futhi akaqhathaniseki nengelosi. Niyambona? Kodwa umuntu aqhathaniseka kahle naye ubani? uNkulunkulu. Niyabona le? Noma ayezazi ukuthi uNkulunkulu kodwa akakubonanga lokho kuyisizathu sokuthi angakhompitha noNkulunkulu. Kodwa wakhetha indlela yokuba umsebenzi, a servant, all the way until ukufa okubuhlungu, kufa kwesiphambano. Niyayizwa lento bafowethu? Noma ayezazi ukuthi ungubani? uNkulunkulu. Hey. Hallelujah. Now, senimpresentile bafowethu, manje sengiphelelwa amazwi. Imapha amazwi kumele ngiwasebenzise kulo Mesiya ukuze nami athi count me faithful, angibale, angibone ngifanelekile ukuthi ngingabizwa ngondodana, ngingabizwa ngomfundi, ngingabizwa ngosindisiweyo. Hallelujah. Ngisabathe ngiyahlanganisa amagama nobuhlakani nobuthule nobusoka bolimi angiyehluleka. Umoya ngicela ukuthi asambenzise lapha encwadini yamaRoma chapter 10. Hallelujah. Uthi asambenzise encwadini yamaRoma chapter 10 kunendlela ethile ekufuneka uyiveze ngaye kuye ukuze ubalwe nawe kanye nabakhe. Athi mekhuluma igama lakho lingasuka emlonyeni wakhe. Awungifundela mfowethu. AbaseRoma chapter 10 uyiqale nje lapha verse 9 kunezinto okuyizona ezidingakalayo wena eziyikhonkwane ezibanga ukuthi kube nobudlelwano phakathi kwakho noKrestu Jesu. Hallelujah. Amen. Kunezinto ekumele uzenze. You must confess with your mouth that Christ Jesus is Lord. That's step number 1. Uyasizwa leso step. Awukhonjiwe ngesibhamu. Awuthuswa futhi ukuthi uma ungakwenzi lokho ama-food parcels ngeke uwathola. Nomsebenzi ngeke uthola. Hallelujah. uNkulunkulu uthi hayi kulula. Ijoka lama lenzima. Into ekumele uyenze wena ukuthi wenze njani? Uthi confess with your mouth that Christ Jesus is Lord. Muqeda lapho mesuvuma kuphi ngenhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Those 2 steps are enough ukubeka endleleni yensindiso nokuba umfundi. Awuyishaye lesizulu. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Uyayizwa awuyinambithi. Awuyinambithi. Bheka abantu la baphambi kwakho. Bathi sitshele ukuthi senze njani ukuze sisindiswe. Senze njani ukuze nathi sikwazi ukuhamba noNkulunkulu. Uthini wena kubona? Uthi hayi bafowethu. Step number 1. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho vuma ukuthi uJesu uyinkosi. Vuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Ukholwa enhlizweni yakho. Kholwa futhi enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Uyakusindisa. Washa. Hallelujah. Igama likamfundisi la negama lesonto aliphatha. Hallelujah. Nebhakede eliseculateayo alilethiwe. Hallelujah. You are not tapping here go 10 rand wakho no 100 rand wakho no 1000 rand wakho. You are tapping into the grace. No. As a sumo mala pepe city athi hagathembwa ngegolide hagathembwa nangema yishu Jesu
Hey, ubhizi wena usinike ibhakede man, sifuna uNkulunkulu thina. Wena utasifaka imali ebhakedeni and tap into the grace. Hallelujah. Okubamba uNkulunkulu. Ngoba isinengiso lento yenza kuyena. Hallelujah. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini bafowethu? Awuqhubeka uze wehlule lapha kuverse 10. Sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe. Yiphi message? Hey, ngenze njani ukuze ngisindiswe? Kubiza ukuthi ngenzeni ukuze nami ngikwazi ukuhamba noNkulunkulu. Ngiyamthanda lo uNkulunkulu wenu bafowethu esanctuary. Nami ngiyafisa ukuhamba naye. Ngibalwe kanye nabakhe. Talk to me. Verse 10. Hallelujah. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Yeah. Wait a minute. Awiphinde lento esho. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Umuntu ukholwa ngenhliziyo kube yini? Ukulunga. Uyasizwa leso stepis? Yakufrog jump wala. Ngeke nje uphumisa okweselesele. Kholwa kuqala kuphi? Inhliziyo. And kuzoba yini lokho? Ukulunga. Uready for ukulunga nokulungiswa. Lungisekake. Talk to me. Ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. Ngomlomo mesewenze njani? Uvume. Hayi ube isecret bani mzalwane. Mzalwane uyisecret. Hallelujah. And abazalwane abama secret sibabona ngokuthi even emabandleni ba invite labantu labekuthiwa abe comedy, Christian comedy. Hallelujah. Afika umuntu azoshaya comedy la yenza ama jokes ngoKrestu, enza ama jokes ngoNkulunkulu, lihleke ibandla lize libe namehla bovu. Mase uyabona ukuthi hayi ikhona la yabaphunyuka khona, ababambanga leyo kuyiyona, bawosenza ngakhona, bacabanga ukuthi benza kona, kanti cha. Akona. Kodwa the day babuyele ezwini, uNkulunkulu obahawukele osenza ngakhona. Baningi osenza ngakhona, namabandla futhi maningi osenza ngakhona. Ungaze ucabanga ukuthi benza lokho kuyikona kanti cha. Hallelujah. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini ezwini lakhe bafowethu? Ubani uKrestu Jesu? UnguMesiya. Hallelujah. Owaprofethwa ngaye. Uyinsindiso. Hallelujah. Asivezela uIsaiah, asivezela ukuthi indlela uNkulunkulu amletha ngayo lapha ku chapter 9 verse 6. Uthi kithina sizalelwe umntwana, sase sinikezwa futhi inindodana. Le ndodana nje iphethe umbuso kaJehova ubaba uNkulunkulu emahlombe akhe. Ayithathi noma kanjani kunamagama ekumele wasebenzise ukukhuluma naye. Hallelujah. Ngoba konke lamagama ama office nama attributes asebenza kuona. Hallelujah. Amen. As if that is not enough, uNkulunkulu mesihlezi ngomoya wakhe uthi hayi nibatshele futhi abantu ukuthi uKrestu uJesu uyitshe. Hallelujah. Ngiyakubona mfundisi ufuna ukuqedela ukuthi uyitshele egumbi elinqatshwe yabakhi. Hallelujah. uKrestu Jesu yini? Uyitshe. He is the rock. Amen. Uyitshe lensindiso yethu. Hallelujah. As if lo akwanele, he is a spiritual rock. Niyayibona awuye lapha encwadini yabaseKorinte bokuqala chapter 10. Hallelujah. uKrestu Jesu is a rock. Amen. He is a spiritual rock. When a Muslim uKrestu Jesu from the birth by the Virgin Mary, wingane, you are still an apprentice. You are a baby. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe lapha ku Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 10 ufunde nje mhlambe from verse 1 to 6 ukuze sisheshe sichazelane ukuthi kwenzakalani. Hallelujah. Ngokuba angithandi bazalwane. Hallelujah. Ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu. Angithandi bazalwane ukuthi ningazi. Hallelujah.
ukuthi okhokho benu ngenkathi ngibasindisa bonke ebugqileni, haleluya, ngabahambisa phansi kwefu. During the day lalithi ilanga melishisa ngibe yifu elivimbayo ukushisa. Ebusuku indlela bebengayiboni ngangiba yini? Ngangiba ukukhanya, ngangiba ilanga belivutha emlilweni, ngangibe iflelanga belivutha kuphi esibhakabhakeni ukuze babone. Ngichaza nje ngokwa Sunday school manje. Hallelujah. Awusuka madoda. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Uthi angithandi ukuthi ningazi. Ningakwazi lokuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu. Babe phansi kwefu. Bonke badabula ulwandle. Bonke futhi badabulani ulwandle. Verse 2. Yes. Bonke babhaphathizwa kuMose efini naselwandle. Bonke babhaphathizwa kuphi? kuMose efini nasolwandle. Yes. Babhaphathizwa kuMose efini nasolwandle. Yes. Verse 3. Yes. Bonke badla ukudla kunye komoya. Bonke futhi badla ukudla kunye. Kudla kuni ukudla kamoya. Elesingisi lithi they all ate of the same spiritual food. Yezwa? Amen. And miqhubeka ithi Verse 4. bonke futhi bonke baphuza kunye komoya. Elesingisi lithi they all drank of the same spiritual drink. Ngokuba baphuza edwaleni lomoya. Ngokuba baphuza edwaleni, the rock, the spiritual rock. Lomoya elabalandelayo. Nako-ke asuka uchuku. Hallelujah. Amen. Uthini uNkulunkulu ngezwini lakhe la? Uthi they all ate of the same spirit. Okay? Sikhuluma ngoMesiya. Baphinde futhi baphuza from the same spirit. Sekuyachazwa ke ukuthi le spirit esikhuluma ngaso is a spiritual rock. Amen. Idwala leli likamoya lensindiso. Kodwa kunento leli idwala elaliyenza uma behamba ehlane lalenza njani? Lalibalandela. Hallelujah. Nawabuze umntwana ohlakaniphile athi liqale nini idwala ukuba nenyawo. Hallelujah. Amen. Uba nongeka athuke elandelwa inkuzunga nenguzunga yedwala. Ngoba kufanele ukubaleke. Lalela ukuthi izwi lithi ngiqhubeka. Idwala lelo lalinguKrestu. Washa. Leli ubani idwala? LalinguKrestu. Uyayibona sikuphi? Sikubantwana la uNkulunkulu the Yasharel abakhipha kuphi ezweni lobugqili. Umuntu obalandelayo ukuze kwenzeke sure ukuthi ifu likhona bashiswa ilanga. Kanjalo ebusuku umlilo ukhona ukuze babone indlela yabo ukukhanya kukhona. Hallelujah. Amen. Babelandelwa yidwala. Hallelujah. Leli dwala igama lalo lingubani? LinguKrestu Jesu. Akakafiki ngisho ukufika lapho uMaria noJoseph. Hallelujah. Kodwa uJesu senjani? Usefikile. So suyabona ukuthi wena olakho ulwazi meliqala ulwazi lika Jesu meliqala la uJesu ezalwa khona uMaria the virgin intombi. Kunendawo oyifrog jumpile njengeselesele. Eksafune sikubuyisele kuyona ukuze wazi ukuthi mesithi uKrestu Jesu ungubani ungalokhu kuba ngumsindi. Hallelujah. Ngoba usuyakwazi ukumtracer from the Old Testament. Nayibona bafowethu. Awiphinde le part le eyokuthi for they all drank of that spiritual rock that followed them and that rock was Christ. Yayizwa? Lalela ku verse 5 wakhona ukuthi uthini? Kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo. Ilalele kahle mfowethu. Ukuthi sonke uNkulunkulu uyasithanda. Sonke uKrestu Jesu uyasilandela kuyoze siyohlukana ethuneni.
I-decision isekutheni uzongena ethuneni nazana na noma ningazana. Hallelujah. Ngoba kusho ukuthi ngokukulandela kwakho uzokuforce ukuthi ube umfundi noma umukela ubizo lokuba umfundi nensindiso. I-decision yakho. Angakulandela uKrestu Jesu but uNkulunkulu angathokozi ngawe ngenxa yezinto zenzayo. But ukukulandela uzokulandela. Uyozwe radioini kushunyayelwa, uthi uyangena ebhasini ufihle kushunyayelwa, uyangena esitimeleni kuyashunyayelwa, uvula i-DSTV kuyashunyayelwa. Hallelujah. Uthi uyadlula ezitolo usifice nathi sishumayela. Nayizwa lento. I-decision ikuwena. So akusho ukuthi ngenxa ukuthi uKrestu uyakulandela till death do you part. Ukusho ukuthi usubalwe kanye nabakhe. Kunama decision esamele ufune kuwenze. Amen. Okuwukuthi uma ungawenzi uNkulunkulu ngeke athokoze ngawe. Hallelujah. And the wages, inkokhelo yesono, according to imbhalo engcwele ini ungukufa. Sitshele ukuthi kwenzakalani lapha ku verse 5 says. Ekhona uKrestu phakathi kwabo but bengamamukeli. Kwenzeka kanjani? Ngokuba bashaywa phansi ehlane. Bashonela khona, they joined their fathers ehlane. Amen. Hallelujah. Now uthini uNkulunkulu kuthina la njengoba esithuma ukuthi siyophendula imibuzo yabantu ethi ngenze njani ukuze ngisindiswe, ngenze njani, what does it call of me, ngikubiza ukuthi ngenzeni ukuze nami ngikwazi ukuhamba noNkulunkulu. Hallelujah. Now let's think together ke bafowethu. Amen. uNkulunkulu la uthi ngizoqala ngibeke ngesingisi khona senzele abalandeli bethu. Amen. What does this mean? What does 1 Corinthians 10 verses 1 to 6 mean? What is God saying to us? What message is God giving to us that we need to take to the world? uNkulunkulu la uthi, in order for you to drink, in order for you to partake, and in order for you to follow Christ Jesus, who is our spiritual rock. Yes? Awisha ngezulu. Ukuze ukwazi ukuhlanganyela. Ukuze ukwazi ukuphuza. Ukuze ukwazi futhi ukuvuma ubizo lokuba umfundi kaKrestu Jesu. Ukuze ukwazi ukulandela ubizo lensindiso. Kunezinto ezimbili okumele uzenze, ama status lawo before sikuphele. Amen. Akufunde uverse 6 ukuze sazi what are these two things that we need to tell people. Singabaflati ngezinto eziningi ngoba sebasha abazilutho. Amen. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? There is two things ekumele uzenze ukuze ukwazi ukuphuza udle ube nobudlelwane uphinde ukwazi ukulandela ubizo lokuba umfundi nomfundisi nensindiso. Two things kuphela efuna siqale kuzona. Uma lezo zinto namhlanje usalwa nazo uhluleka ukudila nazo eyinkinga leyo. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu lapha evesini ka6? Kepha lokho kwaba izibonelo kithi. Yes. Size singafisi okubi njengalokho bona babekufisa. Yes, laba basala lapha kuphi ogwaduli. Yes. Verse 7. Futhi ningabi ngabakhonza izithombe njengabanye kubo. Hallelujah. Awuyibambeke nje lapha. Uyamuzwa uNkulunkulu uthini? Ukuze ukwazi ukuphuza udle uhlanganyele uphinde ube umlandeli nomfundi nomfundiswa nomsindiswa kaKrestu Jesu. Mfowethu into eziwu2 kuphela. Hallelujah. Only two things ekumele uzenze. Number 1, do not lust after evil. Ungakufisi okubi. Uzungamfiseli futhi nomunye umuntu into embi. Ukujabula kwakho akungabi sebuhlungwini bomunye umuntu. That is just step number 1. Is it too much? Uma umuntu simchazela ukuthi uthe ufuna ukwazi ukuthi ukuhamba noKrestu kubiza ukuthi wenzeni.
kubiza ukuthi ungakuthanda ububi. Hallelujah. Ungabufisi futhi ububi, uze ungamfiseli futhi nomunye umuntu itembi. Hallelujah. Ukujabula kwakho akungabi sekukhaleni komunye umuntu. Ebuza umuntu ukuthi ngifuna ukuhamba noJesu. Is that too much? Iningi labantu abafuna ukutshela umuntu. That's step number 1. Umuntu athi how njengoba bekuthiwa ngikhokhe ngithi tap into the grace of this church and this and that. Kanti kulula kanjwa la yebo. Yini enye kumele ngiyenze mfowethu? uNkulunkulu uthi batsheleni labantu ukuthi enye into critical ekufanele uyigade futhi ungayenzi ukukhonza izithombe. Hallelujah. Namuhla uNkulunkulu uthini? Uthi uNkulunkulu ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. Ungayenzi leyo nto. Uma kuukuthi uyayenza goduka kuye ekhaya uyosusa lesasithombe esilengodongeni esibizwa ngani nge-last supper of Jesus. Hallelujah. Ngoba ne-artist yasidweba uyazi anyway. Hallelujah. Hawu mfundisi manje nalesiphambano esigqokela lento esifubeni esikhulu esokhunini. Skipper. Ugqoka ihlazo wena man. Elanqotshwa uKrestu. uJesu walinqoba ihlazo lesiphambano. Keeper. Hallelujah. Manje le ndoda ebronze emnyama esilver ekulenga kusona lesisipa keeper lahla. Hallelujah. Step number 1 nje loyo. Manje lahla. Hallelujah. Manje mina ngisetshenziswa abaphansi nje mfundisi. Nje ungibona ngiphethe neshoba nje. Ngigqoke nezikhumba. Ngenze njani? Asinayo inkinga neshoba lakho. Asinayo inkinga nezikhumba zakho uma kuukuthi uhlobile ngazo. But uma kuukuthi ukhonze zona ukuthi zikunika amandla, hayi lahla. Hallelujah. Kodwa uma kuukuthi uzela enkonzweni uhlobile ngazo. Hey njengoba nike enhlobe mekuyi-Heritage Day. Uhlobe uzuphatha ishoba ngoba vele kwakuhlotshwa ngalo noma usina kusinwe ngalo. Hallelujah. Kodwa wena usuthola amandla akhe eshobeni elclean the backside of isilwane ubeka ithemba lakho kuleyo nto. Hallelujah. Ugqoke uphiko lenkukhu yonke nenyama yale yomile enukayo nenyongo yakho. Uthi amandla akho ne-network yakho ne-communication. Hey man, nansi tower yakho. Without you and I am connect. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu? Lahla. Kodwa mekukuthi uhlobile uyihlobisile, asinayo inkinga mfowethu. Hallelujah. Kodwa masuzoma la epulpit, ususishaya ngamashoba, ususibiza ngomkhulu nogogo. Masiprofita wena, usiprofeta. Asazi ukuthi sobonga bani. Noma uNkulunkulu nomgogo wakho. Hayi, kunosiko la ekholweni ekumele ulazi. Athatha usiko lakini ulethe la, ulenze usiko likaNkulunkulu. The culture of God. Hallelujah. Namuhla uNkulunkulu uthini? Uma kuukuthi awukwenzi lokho, uNkulunkulu uthi uzofana nalaba ababhabhatiswa kuMosi efwini. Wezwa? Uzophinde futhi ufane wena nalaba ababhabhatiswa olwandle. Ngoba wena kusuphila kwi-21st century uzophinde ufane futhi nalaba ababhabhatiswa kwi-Trinity. Hallelujah. Ngoba wena the day ubhabhatiswa kwathiwa I baptize you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. But akekho wakutshela ukuthi ubani igama likaFather, ubani igama likaSon, ubani igama likaHoly Spirit. Kuze kube namhlanje awazi. So uyafana nomuntu ongabhabhatisiwe. uNkulunkulu uthi akathokozile ngaleyo nhlobo yabantu. Ngoba ucabanga ukuthi wenza khona kanti wenze ngakhona khona.
Ubhabhatiswe emagameni ongawazi. Hallelujah. Ubizwa uhambe eqenya la ubhabhatisiwe. Ubhabhatiswe ni kanjani? Hey, it was in the name of the Father, the name of the Son and the name of the Holy Spirit. Ubani wayibhabhatiso? Wayengawasho ngani lamagama? Uma kuthi uyawazi naye. Yena wabhabhatiswa ubani kanjani? Usho ukuthi naye uthwele lento abhabhatiswa ngayo uzobhabhatisa wena ngayo, nawe uzobhabhatisa abanye. Hayi man, uNkulunkulu uthi lenhlobo enjena ke abantu ayifinyeleli kwinjongo yayo. Ngoba baphelela kuphi? Ehlani. Namuhla uNkulunkulu uthini bafowethu? Angiphiki ukuthi nibhabhatisiwe. Nabhabhatiswa kuMosi efwini. Angiphiki lo. Futhi nabhabhatiswa kuphi? Olwandle. Angiphiki lo. Abanye benibhabhatiswe nama-swimming pool nasemfuleni. Angiphiki lo benibhabhatiswe emagameni amathathu. Angiphiki, kodwa yazi kusukela namhlanje ukuthi as long as uNkulunkulu engekho happy ngawe, engajabuli ngawe ngenxa yezinto zenzayo, uzophelela ehlane lokungazi, in the wilderness of ignorance. uNkulunkulu, my people are dying, abantu bami bayafa ngenxa yokuswela ulwazi. Hallelujah. Na uNkulunkulu unenhlanhla man, uNkulunkulu uyakuthanda ukulethela la sikhuluma khona iqiniso. Ukuthi leli qiniso bakuthi inamba zabantu inciphe, let it be, we should vele uNkulunkulu man, nasi isibalo sabantu asidingayo. Hallelujah. Namuhla uNkulunkulu uthini bafowethu? Ngamanye amazwi uNkulunkulu uthi la, angeke uma kuwukuthi wena ufuna ukudla, uphuze, uhlanganyele, uphinde ube ulandele, ube umfundi kaKrestu Jesu ngobizo lensindiso nokufundisa, angeke uthathe le past yakho uphila nayo uzongena nayo la injalo lungabi bikho ushintsho. Akhona kwampuze endlemini la lezi inkanuko obunazo uma kuwukuthi uyasabela obizweni oluphakemeyo, kufanele kube nomahluko owenzakalayo. Ngoba the minute you drink of the spirit, uphuza kwekamoya, udla kwekamoya, uphinde uhlanganyele futhi kwekamoya, uphinde futhi usabele obizweni, kunezinto eziqhathakayo nekumele iqhathake. Amen. So ngeke ungene nelast yakho la lokukhonza ithombe uzongena nawo la. No. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu emuhle ke bafowethu ukuze sivale lento. Asikhumbuzaneni ukuthi uKrestu Jesu uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. uKrestu Jesu uthi kubafundi kuba Farisi, uma bembuza ukuthi hawu usemncane kangaka wena uyablasphema futhi wena uyibiza ngendodana kaNkulunkulu, uyibiza ngalesi ngaleth. Hallelujah. Uthi uKrestu Jesu bebemtshela ngoAbraham uthi lalelani, before Abraham was, I am. Hallelujah. Khuluma uJesu. But awukafiki shoku 50 years wena usuwazi uAbraham uthi before Abraham was, mina I am. And I and the Father, mina noBaba simunye. Uma ubona mina usukubona uBaba uqobo lakhe. Awuye lapha encwadini yamaHebheru chapter 1 ufunda verse 3. Hallelujah. La uzochazelwa khona, uzonikwa incazelo ozokwenza understand ukuthi impela uKrestu Jesu uNkulunkulu. Hallelujah. IBhayibheli lesingisi lithi uKrestu he is the brightness of God's glory. He is the brightness, the radiance of God's glory, the express image kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. The exact substance of the nature of God ephila la emhlabeni. Hallelujah. He upholds everything, the entire universe, by the power of his word. Are we funding this to see? AmaHebheru chapter 1 verse 3. Yeah. Yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe. This is the Lamb of God, iwundlu kaNkulunkulu elithatha izono zomhlaba zonke. Hallelujah. Sikhuluma ngalo la. Uthini ngalo iwundlu?
yona ethi uthi lona lona yes ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe. yes lukumenyezela the brightness the radiance of the glory of God Ifuze yena uqobo. imfuzile futhi uqobo uNkulunkulu Iphasa konke ngezwi lamandla asuka madoda iphasa konke he upholds the universe by the word of his power usungayifunda usuwedwa ekhaya hallelujah maningi ama scriptures ngakunika wona kodwa into engayisho njengamanje ukuthi uma lencazelo esinike namhlanje ukuze sikwazi ukufundisa ngokwamukela ubizo lobufundisi nolwensindiso lencazelo esikunika yona namhlanje iyona ebaluleke ngendlela eyisimanga emhlabathini wempilo yakho ukuze mase sitshala imbewu yobufundi nobufundisi nensindiso kwena ikwazi ukumila. So that is why uzodinga uyinike le insuku ezilandelayo ezu5 uyifunda lento ebesishumayela ngayo namhlanje ukuze nesihlangana kwi-appointment yethu yesibili next week vele wena usufertile usuwenile ukuthi base sesitshala ke ubufundisi kuwe sesitshala futhi nensindiso kuwe hey man uvela uyamukele ngaphandle kokuthi ulwe. Hallelujah. And uzobona ukuthi le description esinike namhlanje akekho omunye umuntu emfanele ngisho ingelosi siyichaza ngale description only God. Hallelujah. Asakeni appointment ke bafowethu for next week sihlangane ukuze siqhubeke sihlephulelane isinkwa sazi ukuthi uNkulunkulu ubani kodwa ke next week sobe sesichaza ukuthi and now that you so ready ukwamukela ubizo olungena confusion nakudideka ubizo lobufundisi nobufundisi nobufundi nensindiso nansi ke indlela yokuhamba. Hallelujah. Stay sealed always bafowethu the Holy Spirit of promise uNkulunkulu anibophe ngebandla likamoya wakhe until we meet again. Amen.